uthatha amehlo nje ngiwathi. Hey, ake ngishayile ihlombe naze nabahle. Yazi nonke ngigeze ngehisu. Kodwa ba umfundisi ngoba ukhona uzomchazela ukuthi ihisuphu. Ake ngigijime ngilande ubaba engizomlanda. Ngigcine ehlekisa ngazi noma uzosiphinda yena sizi. Kodwa ngaphambi kokuthi ngimfake sombalela ka5. Sebeyale nabayalela. Sebethela mazono. Ngubane siyabonga bhuti wami ukuthi ususijoyinile inathesa. Ake nithi shine ngubane shine. Awuneveni ke lo bhuti uzosithwala sana. Imali. Apheli imali yazenzela. Ay! Uyibambeka. Yewe uyithakansele phezulu. Lekolo uyibambeka. Mazela kumshado wakuthiwa lisazi ngani? Mazela TikTok, mazela. Yobe ngayibophi mina bangophi umshado. Sanbona. Ngaphila wathi jabule mbona abantu engasabazi. Cina lapha enyameni. Jabula khona mbona. Umsebenzi wamululu ubingelela wonke umuntu ngawani nowani. Isikhathi sonke ngawani. Sabona, just a disclaimer. Ngabe kade ngifikile bese ngisayona.
around endlini. Before uphuma endlini. Ngafika ngakhumbuza, yini Nazareth? Ngase ngashesha. So yeah, sibona amasokisi sami lawo. Justice. Yeah, no. Abantu besilisa bengangijaja konke abakuthandayo. Kodwa besifazane abakwazi ukungijaja. Le joke ayisipali la ngoba ayikho fana iwini. Sasajabule umoya. Amajide bengangijaja ukuthi amantombazane cha. Nkosinawo ngizonindele zawo lezi. Manje lini sokuzwa. Abantu abaningi abanokusola umsebenzi wethu yabo. Ama-comedians manyasha amahlaya wodwa. Yazi zonke umuntu othi ama-comedians asho amahlaya wodwa nabo basebenza imisebenzi eyodwa. Wonke umuntu unananga umshumayeli. Phela ngisho uzoba umshumayeli. Yakuqala umshumayeli u-5 years. Kuyimaqthiwa, hey, uzoba umshumayeli. Umshumayeli wangaka. Fana mgijima funa kugijima unyaka wonke. Bese kuthiwa usungagijima. Combat marathon. So yeah, umsebenzi onzima. Kodwa la ubona zonke umuntu ongenzi lutho wenza noma yini. Bona lapho wenzi lutho. La ngenza noma yini. Yeah, umuntu ongenzi lutho nje mbona ngakho uthenze noma yini. For example, so ukuthi khesi bekanjela nangu udokotela yakhuluma la khona lo yedwa ongenzi lutho. Omunye ulalele, omunye akenzi lutho. Lo ongenzi lutho aye kulolalela athi lo yini. Awufuna ubanana. Athi ubanana ngilalela udokotela ngiyenza ubanana. Athi manje ufuna ubanana. Angeke ngibona ubanana. Todo mundo usuzosaba ubanana, akazi ubanana owenze njani. Ubonisa wayenza lutho. Yikho enza noma yini. Bese kuba laba abangenzi lutho ngempela abasaphothi Jesu. Yayana. Masengena. Kumenje michisi. Asothi lo munye akenzi lutho. Lo munye wenza something. Sothi labantu badlala ibhola. Lo munye uphethe ibhola. Uyasho commentate. Abuye lo ngenzi lutho. Eze lo uphethe ibhola. Athi no. Athi lo yini. Athi lona umbandela. Umbandela. Ya ukhumbula utata wena. Bonza kenzi lutho. Ikhenza noma yini. Eloya yajabula umbona. Izayona lezi. No me impostor. But yeah, umsebenzi wethu alikho ibandla elishada njengale ngiqanisha lehlamba. So, ukululeka lapho sizoshada. Lapho usuzowakhetha. Fanele umtrigger nomhluphe kulelo sonto lelo. Umhluphe ngale ndlela leyo ukuthi azayiveze. Nokuthi ha. Ishe nayo ela ngimuthi. Kanti nje. So muzodecide ukuthi umuntu uzoyomcela. Kulelo sonto lelo. Mhluphe ngempela. So ukuthi Kelesi ngabe ayinabaza phezulu nje. Ayinabaza nje.
ufuna aze acekeke aze ayiveze ukuthi ubani bese uthi aha cishe for example mhlawumbe ushiye ifoni yakho noma kanjani bese ethi wena simpiwe wena hayi mina sengidlulile nje wena simanga wena uyachitha ubani ungabovumali wena uthi uyachitha ungitshele sibangaki ungamnikezi kanti eqondile ngobesanyothi umpulumoya because ungampulumoya uzokuphula kuqala abantu kuphule wena kuqala ukuthi wenze njalo usuphukile wakhe bese wena ungakwenzi lokho. For example, uma kade ezokubona kodwa mina ngikwenzile lokho mina ngihlangane ebhenshini ngifaqale zabhajwa zayoningi zakhumbula egcineni bese sibereliwe umuntu ake yonke indawo so ukuthi uma kade ezokubingelela sokuthi emva kwesicapha unelist mhlawumbe unelist yamagama mhlawumbe 10 awu-5 athikiwe awu-5 anothiki elakhe mhlawumbe ane-6 kodwa likathini uma kade ezokubingelela esehamba bese wena suzuza emva kwesicapho ukhumbule mani mhlawumbe ingento yami kancane abone usebenza ngelist kamlamtesta nje yonke le mitesta khoma khama azayivele ngiyabona ishi so ngamzanda ukushaya isibhakela before ngosonakala small just about 23 onko ayikho ufaka noma nini so ngizwe so siyajabula kakhulu bese wenzenisha ngisho indlela enyenza ukuthi ngabe novalo nikhumbule ukuthi angithi yazi why ezinye iy'nhlanga zisicindezela kakhulu besides nje ezinye inkolo why ezinye iy'nhlanga zicindezela abantu abamnyama kangaka ingoba bayabasaba abantu abamnyama basaba into abangaba yiyo abasabi into abayiyona basaba into abangaba yiyo uma bengakhumbuli ukuthi bangobani so nani-ke ngifese lezo sikhathi yabo la khona ubhekwa nje icashaza bekunazaretha mhlophe manje kumhlophe vele fanele bhekale icashaza elimhlophe lesizobuka lomnazaretha ngolenge so longer than 16 years awumnandi ngoba into ehlukile nangani ayikho impendulo ayikho ngisho kubantu abakhona yabo iyathusa so ngeke vele umhlaba ungabi nani ngoba niphelele manje bona bayashoda bayigcwalisela ngazo zonke izinto ayikho ngisho ungaya manje ubuke nje amakhosazana abo umekhona ubuke lawo enzoba uyidlukilehle endlela simple yabo abantu abanjalo abangazali kakhulu ubimbabathelile ethi bamba ungene nje
manje yini ngathi fanele niqonde ukuthi lolu phawu lwenu isayini yokuqala yokuthi awuphikisani nemvelo. Ungaphikisani-ke nemvelo ufana nokungaphikisani noNkulunkulu. Yabona ngoba uNkulunkulu wayidala iy'nwele ukuthi zibe khona. Base beyathola lapho ukuthi iy'nwele laba zibakhonekta ngokukhathi. Iy'nwele bakwenza ukuthi bakwazi ukuxhumana kudala amafoni. Ukhumbule nje umuntu ucabanga nongenazo. Yeah, that's what just happened on my phone again. If you concentrate your mind, kakhulu, kuyintithize noma khuluma. Uzomfica kulindile. Ufica nje ihlezi ngayo kanjalo. It's called telepathic. That's what they used to do. Nokuhamba ngenyawo, it's connecting you with the entire ground. You know, there's a series at Netflix, you can check it out. It's called The Sandman, where different things there's an angel of desire, angel of death. When the angel of death is all connected to the person, kona la ekhuluma khona incwadi bese isibongo khona ithathula yambe ngoJohn athi lo moya ukhuluma ithathula athi lona ngilona lona the power of talking that was so mina nanikezwe imfihlo nangachazela because isikhathi sokuchaza sasingekho ngifike manje ngiyaphikisa ngifuna logic. I apply logic ezimweni zenkolo. Yabona ukuzofuna uku-apply logic ngeke yenze sense ukuthi why umuntu efida abantu aba-5,000 ufisho wona. You understand? Logically akuyenzi sense. So-ke lolo pawu lunivikele entweni eningi engeke niyinayo. Ngimkhethela abangani ayikuthi ungavufuna ngambani. Bese siyahamba ngisagama. Ngifuna ukungena indlela zami lezi. So, uhlobo lwabangani luyayihlukalela. That's why ngeke ngithi mina uma ukuthi usadidelile because phela khona uqhuzulu. So mhlawumbe usuhlonipha umphimbo ngabantu. Ngathi uma ukwenza lokho mhlawumbe uyiqondene yabo because lolu pawu akulona lwakini. Yabo because ini babengazi ngayo nokubaleka kwayo. So lu pawu babaleka but generationally if you can just go back generationally each and every generation iba nendima ezoyidlala emhlabeni. From Shaka, to Rayo Mandela, to Kazakhstan, but I don't think they know the eyes. Because I'm not cool. But I'm not in Ukumbo, you are in Sandazaya. Umthandazo yakho uyakwazi ngomthandazo. Njeba usaqhubanisa imicabango emimbi nemihle nje. Ikhona ungayithandazi izwakala. Uzathi uyathandaza ngilumahula ethi. So imthandazo yakho iqhubeke. But imthandazo yabo bashumayela, imthandazo yabo abangaphambili abazalweni okuyiyona entengela. Laba engingasabezwa-ke abanye because khona nje ngakhumbula kuvala umhlangano because ishumayela ngendaba ye-social media. Social media kuyena umngani wenu. The sooner you realize ukuthi akuyena umngani wenu the better. Because njengoba ngithi wonke ama-generation anendima okumele ayidlale. Eyeni uma ngicabanga yiphi? Because ngenzeka ibe yinto. Ngenzeka futhi kuba ukuthi ukuqeda uNazaretha. Yeah. Because phela uma ukhuzwa ngento
abantu abadala wena bezuhlala phezu kwayo ukuthi hayi bayaganga ngizoyiposta lenkosi. Hawu, kusho yona inkosi ukuthi ngakwenza okusho ukuthi wena usumkhulu kunayo yabona. So ngenzeka ukuthi indima yenu ukuqoda umntazana. Yeah, I think that wonke ama-generations anendima yawo. So-ke mhlawumbe-ke ngikho ukuthi kuphela umntazana ngoba isisenzo sakho silekelela izitha zomntazana. Wena ungakuphi ukwazi because awukwazi ukuma bese ucasha ngawe. Awukwazi ukuma bese ucasha ngawe. If ngiyabuka nje because bahlezi befuna ukuphendula into enhle ilungu. Yabo? Babheka imishado yakho, lomdala, nomuntu omncane. But bayazi emaklabhini ukwenzakalani. You know, ukuthi ngiyenza kahle ngoba ngiyenza emzini. Yabo? Okusho ukuthi izwe khona into wrong ngayo yonke isistem because if uzothi ingane na-18 ayiphuza utshwala ufake istem bese uthi enda-18 kumbe umshado. Akwasikhona wrong lapho. So-ke kungenzeka ukuthi ngokungalaleli kwethu mhlawumbe ayifake ngokungalaleli kwethu kube ukuthi sesilekelela izitha zakho lobo mntazana. Yabona? Because abantu abajabulile banjalo banamaphutha. Umuntu ongajabulile. Umuntu ongajabulile namaphutha. So-ke yinto eyenzakalayo especially prime time. La khona there's so much information, there's so many people to please. But khona ungibuza ukuthi manje why ungayiposti iflow yakho kanjani njani? Ngathi mina phakathi kwami nayo ubani ongazi ukuthi kodwa mina kangenzeli wena kangikwazi. Umuzi kanguvusa awakhiwanga i-social media. Nami futhi angibonanga online. Mashallah naye. So-ke you've got a role to play. Kade ngizwa ukhuluma kahle dokotela alihleke usizo lomunye. Alihleke usizo lomunye. Mina nje ngihlezi ngibheka u5 years umuntu engihlangana naye. That's why inamba yami isawu-3 ingane. Angaze ngishintshela ngingedwa nje mina. Inamba yami yodwa, ne-ID number yami yodwa. Because angisashi ngami. So lesi sikhathi engikusona-ke kuningi okulindeleke kimi. Especially iyodwa indlela yokuvikela ukunazareth. Akukhona ukuphikisana. Abanye abantu enibangithathe nayo ku-Facebook. Ethi mhlawumbe egxeka ukwenza, egxeka ukunazareth, egxeka nawe usuyo. Hayi, ungazuye lapho, ungazuye lapho. Ngiyeke nje ukhulumeke. Yazi ukuthi uma ushaya umoya, ukukhathala okuningi kuziwa wena. Uma ushaya emoyeni, wawushaya emoyeni 5 minutes. Ubone ukuthi uzolala unjani. Nani banjalo, abashaya emoyeni. Mina niyazi ukuthi ngikuphi. Futhi niyazi ukuthi akushodi. Ayikho into eshodayo, konke kuhamba kahle. Manje ngophendula umuntu oney'nkinga zakhe ngedatha ka-10 megabytes. Uyophendula-ke uphendule ngeke. Ukwenza kahle kwakho ikhona kuzoshumayeza umuntu ey'nene. Ivizazi abatshitshi lawo. Imali ubabuke le mavidiyo kwamina. Besifane nento yabo abanendaba. Nazi kusala ukuthi ngisho uthola inyamba, umuntu othola inyamba usuke ngathandi nje, usuke ethanda inyamba. Usuke uhamba ukufundisa inyamba.
awukwazi ukuthi ngivikele ushembe ngoba lo uthuke ushembe nami sengithuka-ke manje wena ithambele ityamba but uyibize egameni likashembe. So those are two different things. Ngibongela and ngifuna ukuthi nilekelelane. Nami ngiyakhumbula ngathesesifika lapha noma ngangifika ngensuku engafanele. Ngelilanga nami ngangisuke ngisephutheni ngisuke ngihambe emolenje kumnandi. Bese isikhathi khona ngifike ngikhathele. And I realized ukuthi hawu abantu bethu basendaweni eyodwa nabazali babo. So siyabonga sifisa nje ukuthi whatever enithandazelayo njengoba ngisho la ikhona kuphelele ngikho la kushoda kwazi kimleni ngayizulu. So sengabe niyidlalela nje ngekhosi ngoba ikhulumela nami yabonkeleka ukuthi akakuthethisi mina sokuthi abantu umuntu uphendukile so bathethiswa-ke lapha kushumela shona iy'ndaba zakho kumemeza kushenge. So manje ngenizwe ngiyazi ukhuluma ngomoya ophansi. So lokho kukhuza lokho kulingana nayo kaloku muntu uma ethi ukhuluma ngomfana ningakutshela ekuningi sengikuvikele ungafezandleni zenu ngoba nina nibizoshaya ibhidi izitha zibheke nawo wonke amehlo ukuthi aqalane sezokhona abantu abathandazela imvula mina ngithandazela ilanga yabo. So umuzohamba nomuntu othanda kufana nabo bangani umuzohamba nomuntu umuntu uyiveza kanye kuwena mkhona ukuthi unjani ufuna seveze kawu-9 ukuze ukwenza ngena umngani lo ngcono mina nginayo umngani mhlawumbe nomntwana. Anyway angisazi isikhathi sami sesingakanani khona sisasana khona sincane. Okay, just the last part. Kuningi engingakwazi noma futhi engivikeliwe kukho ngoba sengibonakele ukuthi ayikho into engikwazi ukuyifihla. So ngisho ngingatshela ukuthi why kuney'hlahla la engithandaza khona ngicabanga umthuzi la magama abhaliwe yonke into enisuke niyifunde yenziwa ngani. Kuseyunivesithi la le nto eniyifundayo zonke lezi ncwadi ey'bhaliwe lonke ulwazi elinalo zenziwa ngey'hlahla. Yebo ukuthi siphi isihlahla nanokuthi hayi kodwa singabatsheli bazophinda beyophosta ngoba yonke into bayiveza la. But ninento enhle ngale ndlela yesimanga. The best way engayivikela ngayo ukuthi niveze okuhle kuphela uma if push comes to shove. Ungamvezi umuntu esephutheni esematheni naye nawe khona uvezela umuntu ongekho la ukuthi buka yes khona iy'nkinga ey'khona njengawo wonke amanye amabali but uyalifikela phela ihlazo la kusekhaya. Wena uzomveza uzushalela umuntu khona nje because phela uma elebevezwa lamaphutha nohulumeni yogcina azahlala athi kanti benzakalani yabo. So the best way engingavikela ngayo ukulenzela yenze kahle ngihloniphe yabo nje wabekhona bagcotshwa isikhathi khona umuntu okwachaza isikhathi ukuthi uWarren Buffett wathi time is love. Love is time, sorry, love is time. Uthando isikhathi ngoba ungayenza imali eningi kodwa ngeke usenze isikhathi esiningi. So umuntu bekunikeza isikhathi sakho lo muntu usuke kunikeza ingxenye yempilo yakhe. So njengoba bagcotshwa bekhona phakathi kwethu kuyisibusiso esikhulu
ukuthi basuke emakhaya bashiye konke, bashiye uNetflix bezohlala nani ngobani kubona kubalekile ngoba kuyobuzwa bona ukuthi khathi intsha-ke isibhikisha isiyenza ukuthi nathi so le visit inkulu but amehlo ayawunciphisa umlando, amehlo ayawunciphisa umlando, amehlo enza isithombe esikhulu kube ngathi sincane. Lesi sithombe nje sanamhlanje sikhulu kodwa amehlo athi sincane, kodwa after 5 years uzobe usuthi kazuphi ubani, kazuphi ubani statement statement no, ngithi angihambi phela sithanda statement oh wenzeka nje usushele phambili osikhona umuntu osiyafaka iy'buko bese ehlala emuva awuboni ufuna ukukhunjuzwa yithi ukuthi awuboni. So-ke ningamphoxi umonweni umbono wokuNazaretha uyanithanda, angazi nifuna ukuthandwa kanjani, understand ukuthi nifuna ukuthandwa kanjani, but umuntu umphoxa ukuthi ungakwenzi because uma phela uzokwenza intando yakho isishiwe intando yaleli bani kancane ubalahle phansi ungamuntu wangifundisa ukuthi ngelinye ilanga. So ngiyajabula uba khona and nangelinye ilanga ngizongibona ku-23 namakhumane uzovela na-14 ngoba sekuyileso sigaba sokuthi awukwazi ukuvusa umuzi wakho. Unfortunately uma uvusa umuzi kababa wakho nje uvusa ngemithetho yakhe, bese-ke uba uwena phela mbijana wenze ukuthi kube ne-flavor yakhe ekhaya, kodwa awusuki kwi-foundation yokababa. So all the best, ufunde nibe izinto ey'nkulu. Lokho enikubonayo izinto ezayicelwe kudala, hhayi ukuthi khona nje enye imithandazo Nkosi inyanga yezulu Nkosi lami ikhuluma ngokuthi isisa amaNazaretha afunde ukugcina imali yawo, ukuthi besebenzile akwazi ukugcina imali yawo. Uma usunemali-ke ungayisebenzisi ukucindezela abanye. Khona abantu abanjalo, umuntu nje umbonayo ukuthi uswele yenza something, yonke lento sihamba sishiye. So kubalulekile ukuthi spend memories as much as you can with what khona into enkeke eniyenzayo engizana ngipop up ngibona umgidi ku-Facebook yabona, because ukushumayela kufana khona nje uzojikiswa yileyo nto ukuthi khona into enje bese iyajoyina. Sibonga kakhulu. Don't think ngobe kuyiphutha ungabongi nami ngihlabile sodwa ngisazi ngisazonke yiphe baba
So long. I was